Sivakashelwe yona ke insizwa yasemzimkhulu uMayogathi udumeke ngele Bliss uyaziwa nje unto ezimnandi amanandi nandi uyena ke sihleli naye khona la emsakazweni Ukhozi FM namhlanje. Kunjalo ngempela sikubingelele Mayogathi. Ngizothandana nje ukuthi ngidlulise ukubonga ngibingelele kubabukeli balaleli bokhozi FM emakhaya. Lo bingelelayo uMayogathi into ezimnandi Nkosi yoMaskandi phansi emsemkhulu la ngiphuma khona. Ukusiphi isigodi lapha emzimkhulu Mayogathi? Isigodi ngiphuma kusona iseTonbush. IseTonbush. Okay, umongezi uMayogathi umfokajana. Yebo ngumongezi ke ele-ID. Ele pasi. Hayi awuyibonge la ngiyazi ukuthi uyinsizwa kwaMaskandi wena ngifuna kuzwakala ukuthi inkosi yoMaskandi isifikile bukhoma la endlini zomsakazo. Wamemeza umathanga ngentombi emhlophe engahlelwanga igadi ngoba kuthiwa yoxhoma abasibenga qhoma kajama kwabana nkombo oyibhatala nga umalobola nge-1000 ekhweni. Umalobola nge-1000 ekhweni kwathi wasumkhulukazi wakhe wathi noma ngathi ingane yami letsho ngoshele nginyanyakani ndaba somkepeti umasebenzise eyihlabanye beyigoduka umadayisa ngesiponono bagodo kwayo ngithi hambani bafana nifike nisho intendo ofika ngokisimse ekuseni untombi zimqabula iguqe ngamadolo phansi emsa. Ngiyakhumbula Mayogathi oShane bedlala ngawe lapha bekuculisa bengazi ukuthi baculisa inkosi mfethu. Ngasho nje ukuthi shothi khona babekubona. Yebo khona babekubona. Khona babekubona ukuthi lento ababeyenza babengayenzi ngoba mhlambe babedlala ngami. Khona nje babekubona ngoba nawe ngicabanga nabajabulela kakhulu lokho ukuthi sengila ngikona manje. Stop mfethu sawubona. Hawu kodwa kwenzakaleni okay kulungile angidlule lapha. No. Utolika lo ngihamba naye. Utolika? Utolika lo ngihamba naye. Utolika nini utolika? Yebo sanibona uphumelelo obingelelayo wasemzimkhulu endaweni yasenqokozweni. Njengoba engekho sicofi nje esetohweni. Usetohweni nje manje. Okay. Okay. Manje ngibuyele la kuwena Mayogathi. Leli la Mayogathi liqhamuka. Hayi igama loMayogathi nomlando. Nomlando igama nje livela nje uMasikhulu asegenge. Ngasho wasafethe livela emsizweni. Oluvela emsizweni nje. Vele emsizweni akusikelele umqulu kahle kahle. Wavela waba izinto ezimnandi nje. Hayi ngikwakuhla kwengane impela. Uyashaya impela intombi nje ushaya impela intombi. Hayi shwa kuntombi ngiqabula igoqile nje. Ngicabanga ukuthi kantiwa ngezigameko lelo gama. Yebo. Ikhona nje intombi emamatheka la kuMayogathi. Hayi khona ziningi. Ziningi? Ziningi. Hayi Mayogathi ulisonga. Cha phela inkosi ayikwazi ukuthi ngaba nomuntu oyedwa. Yebana. Akwazi ukuthi inkosi ngaba nomuntu oyedwa. Ayicala yabona lena ke. Ngayishaya le kwajula ukuyinsizwa. Hayi kodwa ngicela ukufihlo kwanamhlanje. Okay. Umuntu okhubazekile. Owazalwa nakho ukukhubazeka. Ngiyabuza. Yebo kunjalo. Yebo kunjalo ukubazwa nje engazalwa nayo. Owazalwa nakho nje. Okay. Kwawulimalanga awazi ube nankinga endlini. Hayi angaze ngalimala. Okay. Manje ke uthando likaMaskandi lona luqhamukaphi? Ngiyafisa ukuthi ungichazele nje ukuthi usuka phi noMaskandi wabona ngani ukuthi lolu hlobo lomculo engithandayo ukuthi ngilicule noma ngaziwe ngalo. Umculo waMaskandi liqala ukuthi phela umculo esikolweni salo emakhaya. Siphinde isicwene iqathami esikolweni. Yeah. Masikole iqathami yampinde ngibe nalento ukuthi ngithanda uMaskandi. Ngiyazi ukuthi kunengoma yakho eshisa ikhotha kulezi insuku ngebhadi abakwazanga ukungitholela yona la kodwa hayi ngoba ithimba lami leli ligude kunalo la ungayivuma lapho sikhuphuke nayo sithi up lapho. Sithi up lapho pinqa lapho. Wazi wangigqokela hle uMayogathi wema. Up Pinqa lam. Pinqa lam. Was one call.